Manazaretha ngithi nami ake ngikhulumele abakithi ngikhulume ngaleli khaya lemphefumulo. Namhlanje njengoba silapha nje singabakwaNkomo thina ke siqhamuka eMtuba endaweni yaMkhwanazi. Ngimvakeli mina eGoli. Umndeni ngiqhamuka endaweni ezahlukahlukene. Siza okwesithathu namhlanje la. Ngisakhulume ukuthi sekusiqalile sihamba lolu hambo. Siboneni ngekhala lemphefumulo. Leli khala lemphefumulo ngcwele lisibonise into enkulu kabi esingayazi. Angazi ngiyacela ukuthi abakithi balalele abangasekho nabakhona. Uma siphuma la okokuqala nje sifike silethe imbuzi. Sathi masifika ekhaya sathi uhlala hlala kwalanganyana. Ngase ngifonelwa ingane umfowethu ongasekho emhlabeni. Umfowethu ongasekho emhlabeni wahamba, wahamba kabi kodwa wahamba alimeze omunye umfowethu ekhaya. Wamgwaza wambulala, wayesehamba. Manje intombazane mayifona ithi ngicela ukuzwa ukuthi beniyephi ngithinte kuphi. Ngoba ubaba belokhu akade ahamba bengazange ngimbone. Kodwa namhlanje ngimbonile ufikile. Wafika ngiqale ngambona efasiwe ngamaketanga efaswe enyaweni efaswe nasezandleni ekhala. Uthe emva kwalokho wayesekhululwa onke amaketango okade efaswe ngawo. Uthi wajabula kakhulu, wajabula kakhulu ngokukhululwa kwakhe ekhishwa kulolo sizi. Waphinda futhi omunye umfowethu hamba nendodana yakhe. Umfowethu lona omunye yena waqabana nje nomakhelwane umfana omunye. Wathi uma eqabene nalo mfana omunye wathi uyamfuna angamthola lo mfana wathi eqonda eyolala eduze kwalo muzi. Kwase kuvela ikhehla wabe siyalidubula ikhehla ebaleni. Lashona ikhehla. Ngabona ngathi awumfowethu uboshiwe. Kodwa sithe masifika lapha ekhala emphefumulo ngase ngifonelwa indodana yakhe enye elawulwa yile ngihamba nayo. Yathi baba ubaba ngimbonile. Ngimbone ngathi sisezweni laseGoli kodwa engathi uyogibela imoto uthi uye ekhaya. Uthi uphumile ejele beboshiwe. Ngikhuluma ngekhala umphefumulo wayingcwele. Kuningi abangakusho abakwaNkomo kodwa ngikhuluma lokhu nami engakubona endlini yangapha ngakwethu. Amen. Ngakubabaza konke lokho. Kwaphinda futhi enye ingane yami yentombazane yayifunda unayi. Yayisiyakhulelwa. Yathi mayikhulelwa yathi mhla iyobeletha ngiyabona yeyethuke kakhulu yaphathwa i-high blood kuphela babathe abelungu. Hawu yabeka kwaze wabe iyahamba iyangishiya emhlabeni. Khuluma-ke udadewabo uthi hawu ngibona isimanga baba ngithi mina uboneni. Uthi ngibone kufika ikhumbi lapha ekhaya ngathi itekisi igcwele abantu phakathi. Mayigcwele abantu wathi kuphuma udrayiva mayeseqondene nalapha ekhaya esememeza ethi ukuba kasibanibani lapha wawuhloniphile ingane yami ukuba kashoni lapha ekhaya. Uthi ngase ngithi yebo, uthi wayesiyaphuma intombazane waphuma nezikhwama ephuma ekhumbini. Uthi ngithe uma ngimbona ngakhala. Uthi ngathi ngiyakhala wathi ukhalelani? Engani sibaningi besiboshiwe siphumile ejele. Amen. Uthi ayisiyadlula futhi ikhumbi. Yadlula nalaba abanye ukuthi yayibabhekise kumiphi imizi yakwaNkomo noma kwakwaba kuphi mhlawumbe angazi kodwa wathi nje sibaningi siphume ejele. Okokugcina sengigcina omunye umfowethu olayinwayo lo engikhuluma ngaye ngithi wadula omunye ubaba wakudulela ekhaya emzini wakhe. Wathi mhla eyofihlwa wafihlwa yibo labakithi ngoba kuwumakhelwane. Base beyacupha bathi hhayi khululekani nabantu bakwaNkomo uyahamba okuye noyizele. Kodwa laba bakithi bayabazi kodwa abantu abasho ukuthi siyazi ngoba manje kwase kukubi. Bacupha ngempela kuphelanga inyanga engaki wahamba emhlabeni. Umfowabo naye omdala oyena kuyinkosane naye wakhula washona. Uthe uma eseshonile ubonwa omunye undodana ozalwa omunye umfowethu. Uthi ngimbonile usibanibani Ngithe mangifika kule ndawo kwathe ngiye kuyona kwathiwa ubani ozokhipha usibanibani, bambiza ngegama. Ubani ozokhipha usibanibani? Uthi ngavela ngathi uthi wasethokoza, uthi ngase ngikhipha imali ewuhlwezi, uthi waqhamuka wathi uyangigwaza ngomkhonto, uthi ngakhipha imali yamaphepha amashayo, uthi wathi ya wathi ya nakhona. Ngisho ukuthi bayingcwele ikhala umphefumulo, kuningi engingakukhuluma njengamanje, kodwa angifuni ukuqhubeka nami ngidle isikhathi, kodwa sizibonile izimangaliso. Bakhona abakwankomo nabo bengabe bayakhuluma, kodwa ngenxa yesikhathi. Amen.